Ithi ngendlela owayemthanda ngayo uShembe umfana kaKhawula, uthi uma efika eGoli angene u-23 awuvule ngabe sawuvala. Uma ngabe ewuvulile uyothola ukuthi akazuwuvala, uma ezowuvala akawuvulanga. Isabatha mayile ekuseni emini akayi. Uthi wayesika babe khona laba bafana bakithi, ngoba wayehlala hlala siqoqe isihlahla, hlale phambi kwakhe, hlale phambi kwakhe. Mina nginandaba nongathini, I'm not even worried. Noma ngabe ubani anginandaba mina ukuthi noma uthini, ngoba noma ungangibulala na uzofa, kodwa ngumhla kuphela. Na akekho ngizofa, akekho ozomele uthini njengeqhwakhe. No, sonke we going to die at the end of the day. Ngoba zoba simbona la siyafisa uba simbone kwelizayo. Uthi wahamba wahamba umfana kaKhawula, wagula kakhulu, wagula kakhulu, wagula kakhulu umfana kaKhawula. Uthi ngelinye ilanga wayeseqoqa umndeni wakhe, wayesewubekela, wayesethi mndeni wami ngiyabona ukuthi nisanethemba elikhulu nina ukuthi mina ngisawuzawusinda. Uthi kodwa sengibonile ngeke ngisasinda, sengiyahamba emhlabeni. Umlwami alothatha nasi isipho ebengisithengele ubaba ilanga, uma sengihambile emhlabeni bese nisisa kuye. Ithi inkosi ulanga kumasikhosi walotha okwakho isicelo sakho ukuthi singumhlapho mawuphalala wese. Uthi umkwakagobela uthi nilihambise kubaba. Wayethenga iBhayibheli waseligoqa, kwakuyisipho ukuthi isipho sihemeheme iBhayibheli wayeselibeka lapha. Ithi inkosi ilanga kuphela insuku ezimbalwa umfana kaKhawula egula wasuyaphuma umphefumulo. Uthi la ngiqala khona ukuswa ukuthi umfana kaKhawula uphuma, uthi ngathi ngimile ngaphandle ekuphakameni endlini, uthi ngasengiswa iphunga elihle, iphunga elimnandi elinukayo iphefumulo ngazi. Uthi ngase ngilidonsa ngilidonsa kusidonsa, uthi ngase ngiyibuza ukuthi imbali yanhloboni lento kanje. Uthi kwashiya izwi la ekhanda kimi lathi shembe shembe shembe, akuyona imbali leyo, umphefumulo womfana kaKhawula akasekho emhlabeni.